Ngiyabingelela abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela nasekhaya lethu. Igama lami nguSandile Ngwamkhize, ngihlala eGreytown elokishini. Ubufakazi bami bungishayisa ngamahloni, bungishayisa ngovalo. But ngifuna ukuzokhuluma ngesono sokungalaleli, sokungamlaleli uNkulunkulu. Ukuthi kunomthelelo omubi kanjani. Ngonyaka odlule impilo ibingahambi kahle. Ngisebenza imali ngingayibuni. Nginezikweletu eziningi. Kwathi ngihleli ngelinye ilanga ngadecide ukuthi ngidayisa imoto. Imoto ngisayikhokhela. Ngenxa yokuthi ngifuna ukukhokha izikweletu, ngathi hayi ngcono ayibanjwe kodwa ngifuna ukukhokha lezi zikweletu enginazo. Nanezikweletu zomashonisa enginazo. Ngayidayisa imoto. Uma ngidayisa imoto ngikhokha izikweletu zingapheli izikweletu. Kuqhubeke kuhambe nginanamabhizinisi ke enginawo eceleni ezizama ngawo mina nonkosikazi. Business unkosikazi udayisa impahla zokugqoka. Kulelo business wafundiswa yimina futhi. Bese kuba ibusiness lokudayisa ama-perfume. Ngase ngaphemba ibusiness eceleni lokuwenza i-auto valet, uklina amasitha emoto. Ngathenga nje umshini oyi-second hand, ngafunda la ko YouTube ukuthi lenziwa kanjani ngalenza. Business kungahambi kahle, yonke into yami nje ingahambi kahle. Ngase ngathi mina ake ngibuyelela emsebenzini ngicheck, ngacheck la emsebenzini ukuthi sengineminyaka emingaki ngisebenza. Ngathola ukuthi sengineminyaka ewu14. Ngathi hayi, la imali engizoyithola mangabe ngiresign emsebenzini. Ngase ngena ku-14 days fasting. Ngabuza uNkulunkulu ukuthi ngiresign yini emsebenzini. Uhamba 14 days, uhamba 14 days, ngikhumbula kahle kwakuwumsombuluko. Ubaba eshumayela kwinkonzo nje yangoManday. Wayesethinta izwi elalithi ayisazi noma likuMathewu yini noma ngazolibeka kahle kodwa abazalwane bazoba neclear picture ngalo. Lo owayesicebi owayefuna ukudiliza inqolobane zakhe. Wayesethi uNkulunkulu siwula kanti awazini ukuthi umphefumulo wakho uzobizwa namhlanje. Ngoba wayefuna ukudiliza inqolobane zakhe abese eyazandisa inqolobane zakhe. Zande zibe enkulu ukuze ezokwazi futhi ukuthi abuthele khona kakhulu. Kwase kufika izwi ngangilizwa nje clearly engazi ukuthi umuntu okhuluma la kumina. Wathi mina ungaresign. Kusasa ngihambisa incwadi ye-resignation. Ngoba ngase ngihlelile sengiplanile mina ukuthi hayi le mali izothi mayifika ngi-investe kuma business ami lama auto valet, ngithenga imishini, ngithenge ne vision futhi yokwakha i-outside building la ngizokwakha khona i-store seyimpahla, ngifaka ama-perfume, ngifaka impahla zokugqoka. The time unkosikazi edayisa ngala impahla zokugqoka mina ngenza lelo khunja le business ye-auto valet. Ukusheshisa nje istory ngoba isikhathi asikho, sahamba sayedandi ngizana nomunye umfowethu oyicolleague wami sisobabili. Leli izwi lakhuluma kumina ngasho sengathi angilizwe. Akangamlalela uNkulunkulu ethi ungaresign emsebenzini. Ngenxa ukuthi emsebenzini basebesivalela ama-overtime, sesingasayihola imali eyayiphelele. Kodwa siwasebenza ama-overtime. Ukuhlukumezeka nje emsebenzini umuntu akayekuthola. Ngenxa yokuthi umuntu usebenza komasipala ke yonke into iba political yabo. So ayingahamba ngafike ngaresign emsebenzini. Wagcina lapho uNkulunkulu ukukhuluma nami. Wagcina lapho uNkulunkulu ukukhuluma nami. Ngaresign emsebenzini. Ngitshela ukuthi imali engayithola ngathola almost 280,000. Kodwa kwaphela isonto elilodwa leyo mali ayingasebenza. Yaphela imali ngingazi ukuthi yenzeni, yaphelele ezikweletini, still futhi izikweletu kwavuka ezinye izikweletu engangazazi. Kwaba wesi kakhulu. Okubuhlungu ke enginakho nengibhekene nakho isimo engikusona kungishayisa ngamahloni obufakazi. Ukuthi imoto esengayidayisa ngayidayisela abantu bakhona la endaweni la eMatimatolo, ngeke ngize ngisisho isibongo. Angisakwazi ukuyikhokhela. Bafuna ukuyidla manje abase garage imoto. Uyabo?
bafuna ukuyidla basegaraji. Inkinga abazoyidla kumina, bazoyidla kulo muntu esengamdayisela lokhu. So inkinga nje engibhekene nayo. Kodwa nje okukhulu kakhulu kunakho konke ngizothi kubazalwane basekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ake sifundeni ukumlalela uNkulunkulu. Mina isimo engibhekene naso kuphela akekho omunye umuntu ongikhipha ngaphandle kaNkulunkulu. Uyabo? Sebengifake ngisho namasamanisi bangifaka ngisho enkantolo. Bathe nje mangingakhokhi kule nyanga futhi nakule bazoyidla. Ngiyazama ukukhokha, unkosikazi usehambile wayoboleka ngisho imali wakhokha. Ngendlela yakhokha ngakho kodwa kuyistruggle ukuyikhokhela siqede. Yabo? So nje ngibhekene nenkinga enkulu kabi. Ngizonixwayisa abazalwane ukuthi ngiyanicela uma uNkulunkulu ekhuluma nawe ungahambi ngenyama. Funda ukuthi uNkulunkulu umlalele uNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani lokhu uNkulunkulu akathi kwenze, kodwa nje funda ukuthi umlaleli because uNkulunkulu uyazi yena, thina sibuka sigcine la. But uNkulunkulu ubuka ngaphambili ukuthi uma ngabe uthatha le decision oyithathayo njengamanje, into ezokwenzeka kuwena izokufaka ogibeni kakhulu kunalokhu okona njengamanje. So ngiyanicela abazalwane, ngiyanicela ningenzi njenganami engenza angangamlalela uNkulunkulu. Sifundiseni ukuthi simlaleleni uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Konke uNkulunkulu akasuke ekhuluma ngobaba, ekhuluma esekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova ethi kwenze, kwenzeni bazalwane. Kwenzeni. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi.